Ma-South Africa mahle namhlanje silala sikhona kwaMakhutha uDlamini ikhosi umelaphi wendabuko uzifikele mathupha kwaMyeza kwaGhost lapho ezwe khona izindaba zokuthi uyatrenda ku Facebook na kuma social media ngenxa yokuthi kuthiwa uschema abantu nalo muntu ekuthiwa ujudge. Namhlanje uDlamini uzingenela yena mathupha ke uzozizwela futhi ufuna ukuzizwela ngayo uGhost uMyeza ukuthi ke kwenzakala kanjani lokho kwenzeka kanjani lokho asibheke ke nansi ivideo uDlamini engena ngesankahlu kwaMyeza. Bafethu sengifikile la uDokotela uDlamini loyikhosi sengifikile bafethu ma-South Africa mahle nizwile izolo ukuthi kuthiwa bekufuneka lento etrendile ku Facebook etrenda yonke indawo ekuthiwa mina ngiyafuneka ngiqola abantu uDokotela uDlamini loyikhosi udlula bedlala ufana onganamona abathi nganyuba idanyube zami ngizolungisa igama lami ngifuna bonke labantu abathi mina ngiqola abantu sengifikile khona la kaGhost ngizomfuna ngifuna inamba yakhe bamfonele bamchethi ngila ngoba kuthiwa uyangifuna asikeni ngaphakathi. No, ngeke ngizekwazi futhi bathi amakhamera awavumelekile uDokotela uDlamini noma South Africa bathi amakhamera awavumelekile bebe live isolo uxhaphaza igama lami bathi amakhamera awavumelekile besacela ningifonelele ubhuti ubaba uGhost nimtshela uDokotela uDlamini usefikile la nimtshela ngila igcekeni. Sawona bhuti. Yes baba ngikhona baba uPengulo ukhuluma nawe. Yebo baba Musi siqhaphaza igama lakho mhlawumbe into ephume emlomeni wethu nje umshado. Owani ubaba lekhaya? Ake ngibaba lekhaya ekubaba lekhaya. Oh ningakwazi baba lekhaya. Okay. Bathi akatholakali ma-South Africa ngizocela ukuthi la nibona khona yena uDokotela uGhost nimtshela ukuthi ngithola le 17 eThifa ngicela nimfonele nimtshela ngila. Yes noma kuthiwa akekho ngifuna ukuthi asho ukuthi uzoba khona nini kulungiseke igama lami kulungiseke igama lami uzolungisa igama lakho iyenzekile izongcola igama lakho angazi hlangana ukugcongcola igama lakho baba lento ezele lawe icabanga nganga ekhanda lakho ucabanga ma-South Africa yes ngifuna yena ngifuna yena bathi customer bathi customer kamalanga bathi customer baphuma mkhulu sangu aliphuma sangu ivale lento mkhulu ivale lento mkhulu. Okay ushuthila kithi alright asambeni bayangixosha samke ushutha bawe